Siyabingelela ngenza ukuthi sicela uma uqala ukungena kuleli khasi lethu wenza ubulungisa cofa subscribe button kule channel yethu. Ngenza kwethu kunzima kuthinteka abaningi ezinkundleni zokuxhumana ngesikhathi kubonakala umakhi ekhala izinyembezi ngenxa yobuhlungu. Ngokusho kwakhe uthi ugilwe usisi oyisisebenzi sakhe noma umsebenzela endlini ongunene wengane yakhe yomfana eneminyaka engu-14. Usisi yena uneminyaka engu-38. Umakhi uthi lo wesifazane ubambe ukuthi ulala nengane yakhe yomfana ayigadayo. Uthi okubuhlungu kakhulu ukuthi lona owesifazane unesandulela ngculazi. Mina-ke nawe ngenza kwethu-ke bengathanda sihlangane laphayana kwi-comment section sizwe uvo lakho ukuthi wena uthini ngalolu daba. Kudlwengulwa ingane kaMakhi the Shwab. Udume kakhulu-ke ezinkundleni zokuxhumana. Ngane zakwethu abaningi bayamazi. Mina-ke nawe asiphinde sihlangana kwividiyo elandelayo. Ungakhohlwa ukucofa subscribe button le channel yethu wenza ubulungiswa danko. Angikadli namuhla. Angandibiza ngamafoni. Ngidelete. Sinamdelete. Mara sengithandazela ukuthi lo awestrong umuntu esikhona sikhale ngaye ngulo futhi sefuna umnaka-nake kunyaka ngoba bantwana bayaba nenda acabanga into leti wrong. And yathi ukuthi indomi ivele ibe bhubhubhubhu 2 days 3 days wawo yedwa ngoba yena mntwana akafani nathi ukuthi thina sinendlela yokukhomba. Uthola ukuthi naloko mbana akhe kudzala kufikela kona. Grade R. Grade 1 to 3. Next year. Bonga 5 aka 4 5. Yeah, government lead. Lesitini basibambe ngani ukuthi sifole so bafake something. Sikuphathele ezishisayo. Hlala nomgosi kusukela Monday kuya ku-Sunday. Ungakhohlwa ukucofa subscribe button kule channel yethu.